Mfana wepiki uNkulunkulu nezitalo zobaba omkhulu bakho nezitalo zethu sonke zikululamise. Awukaze mfethu emehlweni nami noma ngizwile noma ngixoxelwe ube necala elingalingana ukuba usungakhandwa ngamatshe. Njengalezi zinto esiyibona eBhayibhelini ukuthi ushawa umphakathi ngalolu yahlobo. Hey umphakathi uyashaya nomphakathi hey. And lo mphakathi lo mawushayana kuyatholakala ukuthi umphakathi nje ngegama futhi awubuzi kanti thina eqiniso likaBobo siyalazi mhlungu leyanto mhlungu kakhulu enonembezo balekile mawumuntu asikwazi ukuthi sibekezelele ubuthakathi benu niphika izinto ezikhona kumaskandi kuma social media nize zengathi azikho ngoba nifuna ukuphambana nomoya bese sivuma ubuthakathi benu bugamanxele emuntwini egobhoza igazi.